Igama uAngela Mthimkhulu. Igama lami Duvana Jasmine Slephuka. Ndize enkantolo ndizawumangalela ubhuti. Letheke ngilethe kule court yangakuza into engihlephulile. Ebendithembise uba siza kwenza umcimbi wethu esiwenzayo. Sogqiba sibonisa namazwe. Mina ngithi into engiyenzile right. Ukuthi yena uthini? Hayi. Sesiyobona khona. Yabona ukuthi iyangibalisha lento eyenzeka la. Ngiyangwalishwa yiyona msebenzi. Ngoninda liwalisha, liwalisha manje. Futhi ngaba yikho. Singafika kanti sihlala kule ndawo. Because njalo simabona. Bathi kahle. Yona ndaba encane. Sukumani. Yeah. Shalan, please. Yes, yes. Court 10 is now in session. Judge Tsenjiwe Kambule presiding. Baledi, case number 011011. Pakatika Angel Mthimkhulu, Not Duvana, Jazz Mava, Ra. Duvana Jasmine Slephuka. Oh, Duvana. Jasmine. Jazz Mavras. Slephuka. Quiet. Thank you, Officer Shembe. Ngicela ummangali atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Igama my lady Angela Mthimkhulu. Angela with a G or a J? It's a G, my lady. Ummangalelwa atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Igama lami nguDuvana Jasmine Slephuka. Nkosi enkantolo. Duvana Jasmine Slephuka. Mr. Slephuka. Ngabe size ngale nkantolo? My lady. Ubhuti lo ome apha. Khuluma nami awukhulumi naye so uzobuka mina. Ubhuti lo uHlephuka my lady. Ufuna igwinya lami my lady. And Udayisa amagwinya? ndiyabhatalwa mina. My lady ngisacela ukusho ukuthi ubhuti uthathe igwinya lami. Besivumelene ne. Ke ngoku mina sisi lami igwinya lidliwa mali. Liyabhatalwa. Ubhuti wanthembisa izulu nomhlaba. Athi uzondisa eFrance. Siyile. Iphi visa? Hayi wena man. Iphi visa? Ngibonise iFrance emapini angithi. No, angixolanga ngamap xa ngifuna mina. If ubufuna imap nami menze ukhombisa iflower. Bruti. Kanti unjani kanti? Sithethile mina nawe uba sizahamba seFrance. Uzonibhatala ngicela unimamele. Ngicela unimamele. Wathi uzonibhatala. Ngicela unimamele. Wathi uzonibhatala watya wagqiba wasula umlomo. Andafumana nesent. Ke ngokuthi manje ndenze njani? Hey, ngiyazibuza ukuthi ngifunani la. Angizizwa kahle. Bengicela nje ubaba uphoyisa angiphelezele endini encane. Ngifuna ukuzicabanga ngale ndaba le engilethele wona. I don't have time to waste. Uzokhuluma into izele enkantolo mekuwukuthi uyaphunyuka uzenzela la usuyoyiklina sekuphela icala. Awema. Okay, my lady, ngenzela ukuthi ngizomsheshisele kulungile ima kancane. My lady, wayekade emthembisile ukuthi uzomisa around the world. My lady nginayo i-exhibit la. Ikhona nansi njoba ningabona i-betting ina wonke ama countries. Iwona ama countries ayithe uzomisa kona nangempela waya. Ngicela uyithathe uyomnikeza uma lady ukuze abone naye. Ubhuti uthatha igwinya lakho. Shothi in other words uzom-accusela ukuthi ushopliftile. Injalo my lady. Maku window dressing yenze njani? My lady, maku window dressing yenze njani? Sengiyabuza lapha. Wena usisi wamthembisana ukuthi you will show her the world. Hayi ngimbonisile. My lady. Iqiniso yilona lelo. Ngisho ukuthi ngizombonisa the world. Igama the world ulifundile naye. Ngambonisa ngathi yini le? Wathi world. Savumelana. Bhuti, Ufunani futhi? bhuti.
if kaloku awuyonto kum kaloku unditya mahala Hayi unomxela uba man, ndikubizele lalela ngenye into indlela mayibekwe ibala ngenze njani manje mina. Ungazongikhomba wena. My lady ngizocela uku-intervene my lady bangaze babambane ngeyihluthu. Yabona my lady. Sikhathele ama-slave queen. Awafuna ukufunda, awafuna ukusebenza. And abayivezi lento mangabe kuukuthi usaqala ukuzwana nayo. Ngoba into yamheha kakhulu. Kusho ukuthi kuyacaca ukuthi uclient wami ubengamthandi. Wayemthandela ukuthi uthe uzomtshengisa umhlaba. And umhlaba kumtshengisile in many ways. Ufike wamfundisa wathi yini le wathi world. Wayese ephinda icomfort yakhe yasendlini akade imbatha. Ayikho icountry engekho lapha. Inayo yonke into inemap ephelele. Nomqamelo phezulu. Yes, nomqamelo wonke ama countries akade emthembise wona. Ubelala kuwona njalo my lady. Elala kuwona evuka kuwona. Now asazi ukuthi i-interpretation yakhe yokuthi uzotshengisa umhlaba ukuthi ubeyibuka kanjani. Nje bese ekhuluma indaba yamavisa. Uclient wamakaza akhulume ngendaba yevisa. Kwayena uclient wamakaza aphumeke outside. Ngenaphi mina kumavisa? Yesiphi leso sikole lesivisa? Wakhuluma nawe ngendaba yokuthi kuzoba namavisa nihambe niyobona umhlaba noma wathi uzokutshengisa umhlaba. my lady kule nkantolo le ndizibona ndideleleke kakhulu kunaqala Hayi uyabona manje. Uzowuphendula umbuzo wami. my lady Udelela ubani wena? my lady yabona le two Uyabona. Uyamyeka lo muntu lo. yayibona le two my lady Ngimyeke. siyaphuma emnyango ndim nabo bazoba zibhisi You threatening people enkantolo yami. uxolo my lady ndihambile ubhuti wanjayela ihuti izinto zami bekufuneka nenze njani Kanti unjani? How are you guys? Kanti lo muntu ndithe xa ndijika imoto ivinjalo kaloku benzothini mna ndangena khona my lady xa ndifika ubhuti azondixela uba undithanda kangakanani ufuna ukundibonisa kangakanani umhlaba my lady izinto endisebenza ngazo ezo ndavuma and kumxa ke ndixela undixele ngefrance Indaba wena Uba ufuna sizohamba ukuthi siye wait eFrance. silalele phela sisekhe emgaqweni sesisenkantolo. That's it. Ubhuti umethi uzokutshengisa umhlaba yini wena uthatheke yindaba ungayitshengisi wena umhlaba. andinayo imali lokuzitshengisa umhlaba andifundanga Kanti umsebenzi wami uwo lo ukuthi ndihambise amagwinya ndikhonjiswe umhlaba my lady Ufuna kuthathe akuyise eFrance. yes njengendlela ebendithembise ngayo uba xa igqiba kutapuni igwinya siye-france Uma ufunda esikoleni igeography bayakuthatha bakuyise eNew York bakuyise eLondon noma bakutshengisa kwimap. Alikho izwe my lady angamtshengisanga lona wamtshengisa amazwi. Lo uzokhuluma indaba yamagwinya ke manje leli gwinya lakhe. So igwinya vele into edliwayo. Kwafanele igwinya alidle uclient wami. Ayingekho into engayenza. Neflower yayishota kulelo gwinya. You see? Yabona uma udla igwinya elishoda ngoflower. Yeah. Yini engayifaki? Utestani lapho. Yini engayifaki? Utestani. so iflower yayingekho ne and izovela ngokuba iflower yayingekho ekubeni wadla igwinya nade ndakusula iflower yayingekho Wena manje kuyajulukisa leyo nto. Iflower yayingekho Uzodla igwinya. And yazini. Elinga Sebenza bani? Kuyajuluka. Ubani ohlafunayo? Ubani oyimini? Ubani wenza umsebenzi lapha? Yabo? Ubani Oh ojulayo? wait. ungafuni isithethe ngoba kwasekudla mna kaloku wasewukhathele Kanjini umsebenzi wakho? Indaba ningavuli indlela. Iyiphi proof eninayo ukuthi umtshengisile? Phayisa lenkantolo ngicela uthathe la. Umtshengise my lady. Ukhombe futhi kunamagama Umtshengise amaningi. my lady la awukho umhlaba ongekho la. IBelgium ikhona, imali ikhona, iMaldives Belala yonke evuka iTokyo. uma kulama countries. Hawu, Elala evuka. ungalala mahhala nje wena. Wonke lama Konke countries lamakhadi belala. ulale nje wena, ulale nje. Uvele uyilalele nje mahhala. Uzontsho uthi ngishwabene. Ngizokubonisa ukushwabena namasiqeda la. Uzongaze kahle. Manje sisi ngoba nakho umhlaba ukubonisile hayibo wona. my lady nawe uthi ngumhlaba lona awungomhlaba lona liphepha mna ndifuna umhlaba But i-world map my lady akuthethwanga nge-world map mna futhi andinoba yintoni leyo Yeah? yazini nizongwastela isikhathi nje nini. Yena Wathi Nkosi I enkantolo. will show you the world. Wakuthatha wayokubhekisa i-world map. Even my lady. esikoleni mangabe ufunda kwi-geography My lady. abakuthathi bakuyise eLondon abakuthathi bakuyise eParis bakutshengisa kwi-map ukuthi nayi iLondon nayi iParis. So uzodlala ngobhuti wabantu. Into My lady. akuthembisa yona wakutshengisa yona. My lady. Wathi I will show you the world. Ibedding yakhe iyi-world map.
wena usekulalise kuwo wonke Umhlaba umhlaba wonke, ayikho bakithi. into ongathi usayifuna la enkantolo uzongichithela isikhathi Hawu, phelile wasibona. icala Lihambile ke icala besizele epha enkantolo. Into engeke ndiyenze ke nengende ndinyamezele into yokubana ke ubhuti enza into ayenzile kum agqibe ahambe kanjalo. Into endizawuyenza icala ndilambisa kwenye indawo. Enkosi. ngike ngasho hamba injalo ngiyazi into right sivumelene ijaji isayite nami very mnandi makwethu